lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphansi yambingelela nongekeye. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Ngiphuma la ngaphansi komkhanyakude, ngiqhamuka laphaya ePietermaritzburg bakithi. So nje ngicela ukunikhumbuza futhi nokunikhuthaza ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like ukuze nathi sothola umdlandla nokuthi khona njalo ma-content engiyipostile izokwazi ukuthi isheshe ivele kuwena mengabe usubscribile. Okay, namhlanje ngithe ake ngiqhamuke kunina ngizokhuluma ngomkhokha ukuthi uyini umkhokha nezinto ezenzakalayo ekhaya mangabe kukhona into esiphenduke yaba umkhokha ekhaya. Okay, umkhokha uyini? Umkhokha uyinto eziphindaphindayo. Uthola kunento eziphinda ekhaya njenganezigulo. Uthola ukuthi ugogo ekhaya wekade ehambe ohlambe ngesifo sohlangothi washawa istroke ugogo ekhaya. Mengabe ugogo eshawa ngestroke ekhaya isifo sohlangothi kwaze kwaba uyadlula emhlabeni ugogo. Medlula ugogo ingane yakhe nayo ishawa istroke ngesifo sohlangothi nayo isidlula ngendlela ugogo adlule ngayo. Umzukulu nayo istroke uhlangothi adlula ngalendlela le naye uma wakhe adlula. Angithi manje uyayibona lento ukuthi Ukhondolo noma Umkhokha ekhaya ngoba manje iqale emumva lento kodwa manje nonke uthola ukuthi senidlula ngendlela eyodwa. Okunye ke futhi ukuthola futhi ingozi ekhaya. Ukuthola ukuthi ekhaya khona umuntu oyedwa ohambe ngengozi. Manje mehamba ngengozi ekhaya yayisingavalwa lento yengozi ngesikhathi into eninga ingavalwa ivesane ijike bese izenza iba umkhokha noma iba ukhondolo. Uthole nomunye segingqika nemoto, uthole nesihlobo mhlawumbe as long niyigazi elilodwa uyithole lento isileke iqhantela lapho nalapho isifuna ukunenza nonke nigingqika nemoto meshayisa imoto isinjani lonto kusho ekhaya thini Ukhondolo. Into enjenganaleyo iyavalwa bakithi. Kuhle ukuthi makwenzeke into futhi ngempela eyingozi ekhaya into enjenganaleyo nisheshe niyivale ngoba iyaqhubeka iyaziphinda into eyodwa ekhaya ningayivali kuze kwesinye isikhathi nize kube ngazi ukuthi mhlambe kube khona imidlinzi ethize. Kube ngazi ukuthi mhlambe khona lo olokenza lento kanti ayivalwanga kwasekuqaleni gcine sekunuka abanye abantu kanti cha lento enjenganale isuke ifuna ukuthi ivalwe ekhaya ukuze ingeke isaqhubeka yenzeke. Yini na futhi okunye futhi engalokhuza engangitshengisa ngakho kufana nesikhali ekhaya. Isikhali ekhaya makukhona umuntu odlule ngesikhali ekhaya. Isikhali ifunakala sivalwe ukuze ingezoqhubeka lento yesikhali ekhaya. Uthola ukuthi khona umuntu ozogwazeka ozogwazwa ebese eyadlule emhlabeni. Meke nje wadlula emhlabeni leyo nto kuyenzeka ukuthi iloku iqhubeka njalo lento isilanda abantu sekumkhokha. Khona omunye sezogwazwa, khona omunye segwaziwe, omunye segwaziwe nje kube ngazi ukuthi ekhaya mhlawumbe manje nithakathiwe kanti cha lento isiwukhondolo isiwumkhokha ekhaya. Kokunye futhi uthola ukuthi kuzoqhamuka ijele ekhaya. Khona yedwa nje ozoboshwa ekhaya. Mangabe eseboshiwe indaba yejele kujike futhi kuqhamuka omunye futhi useyaboshwa omunye. Angithi ngiyabona lento kunezinto ekumele ukuthi mangabe zenzeke ekhaya nizibhekisise kakhulu nizame ukuthi nizivale ngoba uma zingavalwanga ziba ukhondolo zibe umkhokha ziziphinda phinde. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye akukho okuhlambe okusenzekile. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi into ayibange izibe ukhondolo kodwa yenzeka ekuqaleni. Ngifuna ukunenzela example bese uthola ukuthi mhlambe uzozama ukuthi ufake abantu abadala ekhaya. Okay,
Mawufaka abantu abadala ekhaya wena usubafaka abantu mawufaka abantu abadala ubiza lonke uhlobo lomuntu ngesikhathi ubafaka. Usuyabafaka ekhaya bangena ngaphakathi abantu abadala. Uma bafaka wena awubahlambululile abantu abadala, abageziwe ngaphakathi abantu abadala. Ubathatha ubafaka emsamo ubakhombisa ukuthi nakho la uthanda ubani beka khona. Mangabe khona isithebe ubanika kusona, okay, sikhona isithebe banika, wenza yonke into ngendlela abantu abadala abafaka ngayo ekhaya. Mase ubafakile abantu abadala ekhaya bese siqala ke manje uthola ukuthi kuba khona into ezizinkinga ekhaya. Mhlawumbe khona uzovela kugingqike nemoto, khona ozovela gulela ukudlula emhlabeni. Manje nize nixake ukuthi kwenzeke nje kwenzeka kanjani ukuthi kube kwenzeke into enjenganalena ekhaya, mhlambe nisanda kufaka abantu abadala kanti uthola ukuthi kade nibafaka. Anibange nize nibageze nilapha izifo ababekade behambe nazo, ngoba phela mina bafaka abantu abadala kuzosondela okhokho, indaba izoqala le emuva. Beza nezifo noma nezigulo abanye abahamba ngazo, abanye baqhamuka ngendlela owayekade kwaziwa uqhamuka ngandlela. Uthola ukuthi lonto yangavalwa mhlambe nangabageza wena usubafaka ekhaya vele awubagezela lezo zifo lezo abafika zizoniphatha zonke lezo zifo ekhaya. Mangabe kwakukhona wehambe ngesikhali, nina mase nimfaka lapha esangweni nangamgeza ekhaya nizoqala phansi lento futhi nihambe ngesikhali. Mangabe khona wehambe ngesigulo mhlambe njenganaso futhi stroke, isifo sohlangothi, wapha vele waphathwa ikhanda wathula, leyo nto izovuka iqale phansi ime ngenyawo iniphathe nonke ekhaya. Yini indaba nithe manibafaka lapha ekhaya nangabe nisabageza lezifo abahamba zibaphethe? Lento isiqala phansi ke manje isiba ukhondolo noma isiba umkhokha. Uthola ukuthi usubiza nowakade nazi kahle ukuthi mhlawumbe omunye kudala washonela ejele, anazi mhlawumbe nina aninalwazi. Mhlawumbe mase ufaka abantu abadala wena usuyafaka nje usakungena nalo aziboshwe ingane. Angithi ngiyayibona into enjena lezo. Qale phansi ke manje kube khona abantu abazoboshwa ekhaya egcikeni. Xa kwenzekala nifake umuntu ningamhlambululile noma ningamgezile, lento isizoqhubeka yakhe isizoba umkhokha ekhaya, isizoba ukhondolo ekhaya, lento yakhe yokuthi wafela ejele wekade ebushiwe. So nje ngingasho ngithi lento eziba umkhokha ekhaya eziba ukhondolo abantu bangazibhekisisa, nizivale. Ingozi yavalwa ekhaya, isikhali siyavalwa. Umuntu uma ehambe ngesikhali ufuna zivalwe, ingozi ufuna zivale, isifo esithize umuntu uma ehambe ngathi ufuna ngala sivalwe, into ingaloku iziphindaphinda izifuna ukuthi engazi ukuthi inganqoba noma iphathe wonke umuntu ekhaya. Iloko nje bengifuna ukuthi ngimgqugquzele ngako namhlanje. Angizokwanda kakhulu, ngizocela nje ukuthi mhlambe bese ngima lapho. Ningakhohlwa Nkosi yami njalo ke ukuthi ni subscribe niphinde futhi nilakhe Thokozani.